singaba sishawa isikhathi kodwa ngifuna ukubheka umthelelo obakhona ngokungabi bikho kobaba emakhaya. Into esibona kakhulu neyingikhalise kakhulu uqhuma kwesibhamu eGoli kwenza abanumzane bemizi babuye ngamabhokisi, kwenza abafowethu esinethemba lokuthi bazovusa imizi yobaba babuye ngamabhokisi. Ngiyaye ngikhale kakhulu mangibona insizwa zilala ngalobu buhlungu ezilala ngabo. Ngifuna ukubheka umthelela ukungabi bikho komnumzane ekhaya ukuthi kwenzakalani. Kukhona yini ukuphila phakathi kwalelo khaya lingenamnumzane? Ndaba ezitha ukuphila wangithinta inhliziyo yami yababuhlungu. Ngihlala eGoli mina emahostela ngibuka idumbu ziphumula esihlanu lesihlanu inamanje selokho kwaba njalo. Ithi indaba indoda kufanele ibe nesibindi mayisekhona ngoba indoda ibeka umyalelo phezulu ekhaya noma kumnyama kuziliwe. Kuthiwa la ekhaya akekho umuntu ozoyelaweni, kuthiwa la ekhaya akukho ngane ezovakashelwa isoka. Baqeda abantu bayeqa imithetho yekhaya, umuntu ayelaweni ngenkani. Nginombuzo ndaba ezitha nabalaleli, uma usuweqile wayelaweni uyinsizwa noma wavakashelwa isoka kwase kuvela umonakalo, wahlala umuntu eswini, kuzalwa inhloboni yomuntu. Akusiyo lento yoyole esihlanu nolesihlanu okwehla izidumbu njalo na. Umnumzane ukesho isililo siqhuma ekhaya, abanye beze bemthathe kabe ngathi akanalizwelo ngokuhamba komuntu ekhaya. Etshela iziboni, etshela abazokhala, ethulelelana nje umntanami nimbona ngamtshela. Ngathi akwenziwe ukuthi nokuthi. Ulelelana nje uyakwazi lokho. Emhlambulukela njalo. Kodwa abanye bafuna ukukuthatha kabi abantu basemhlabeni. Bethi umbonile nje ukuthi ubenganendaba. Unendaba kubuhlungu kodwa kufanele likhulume iqiniso akalikhulume kumntanakhe. Ngoba kwenzeka lezi zinto ezinjena nje zimi ngiyabusaba ungabikho komnumzane ekhona. Uyazi ukuthi zimi ulunywa nayi njengalumi yakamakhelwane. Uthi uyiqala ngawo ukuluma umuntu. Ayikazi lume umuntu le nje lo yaba khona. Impawu ezisho ukuthi khona into esikulahlekele. Ngisho ukuthi uyakhuluma emhlanganweni uphakamisa isandla uhahabuzwa amanye amadoda. Indoda enye ifika iquthula ithuli ithi duwe emhlanganweni embethwa bakubo. Ithe namhlanje ngifuna ukukhuluma. Bethi wena waselithini beyincenge beyithakazele. Sicela ube nezwi. Bakhuluma nendoda embethwe abakubo ephila ngabakubo ngenkambiso yabakubo ephila kuyona. Hayi ngenkani, akuphoqwa ngenkani ubudoda uyabuncela ubucele nakwabadala bukwembathi yonke ingane ishone kuhlonishwe izitsha zakho odlela kizo, kuhlonishwe isigqiko ohlala kiso, kuhlonishwe izwi lakho olibekayo. Njengoba kulandwe ubabekazi ogane endaweni ethile mangabe indoda enekhandela elikhulu. Kuthi umuntu omehlulayo u-auntie noma ubabekazi oganeka abanye sicela usikhulumele naye ukuthi sibona kanje. Beguqa amakhosikazi namakhosikazi la ekhaya wakhuluma zonke indaba, akubezela indaba zala ekhaya ngedwa abahlale phansi. Akukhulunywa noma yini. Nathi madoda aliqina ukhakhayi lobumnumzane. Msukuthi mawuqamele engalweni ukhiphe zonke indaba ezingenasidingo eziyoqhuma zibulala umuzi, ingane ziziwe izingane zala ekhaya ezohamba ziyophuza zisuthe zibuye zokhuluma indaba ngesikhathi okungeyiso nasendaweni engafanele. Ngoba sekunjalo manje. Noma ungaphika kukhona. Mawungakakubona usazokubona. Unjalo uzindoda ikhipha indaba zokuthi uMasibanibani ngamthola engelona itshitshi. Egcekeni kwazi izingane ukuthi uMasibanibani noMasibanibani bafika bengewona amatshitshi la ekhaya. Zifika kanjani lezo ndaba ezinganeni? Akusindaba yezingane. Khona izinto khona indaba zabantu abadala. Khona indaba zendoda futhi okufanele ife nazo zobudoda. Ezinye okufanele izixoxe izibeke obala ngendlela ehlelekile nakubantu abafanele. Hayi asambe shiya abantu sobona ngeviki elizayo ngeke. Ifuni le ndaba iyashisa. Siyathokoza kakhulu emsakazweni omkhulu uKhosi FM. Bekumasokadlane nje umphesheya nami bengithi anginikhelele emcengezini kokukhona. Siyabonga shiya abantu. Siyabonga kakhulu.